Isigcawu seshumi nanye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Silihlaza, sicwebe kamnandi isibhakabhaka. Ambalwa amafa kuso kanti nawo amhlophe athi qwa. Inyanga ekhanya umuntu acoshe inaliti phansi iphelezelwa izinkanyezi nazo ezikhanya kuhle kwamachopho etshele edayimane. Zizodwa ezikhanyela bufipha ngesikhathi ezinye zikhanyela bufisha. Ubuhle obenziwa ubukhazikhazi bezinkanyezi ezibhakabhakeni buphelezelwa umuzwa wokuthula olethwa yilo moya opholile njengoba uZolile nomazwi wakhe beyipholele kamnandi lapha emfuleni phansi kwesihlahla somdoni. Bamile, uZolile uncike kumazwi akhe oweyeme ngesiqu sesihlahla wayesevula izandla ukuze aziphonse zizungeze ukhalo lukaZolile owayelokhu edlala ngazo abuye amamatheke ngesikhathi umazwi akhe emhlebela okuthile. Kubo uzwakala njengengoma emnandi umsindo wamaxoxo ophelekezela ngowamanzi ayecwebile enza amagwebu amhlophe athe qwa esongana ethothana ephulukundlela phakathi kwamadwala ngesikhathi ezijwiba amakhahlangana eyoziphonsa inyandane emadwaleni phansi kwimpophoma eyayiseceleni kwabo. Uheleza kamnandi lo moya. Umazwi akhe edonsa umoya. Uzolile ephenduka embheka, embheka emehlweni emamatheka. Angasho lutho, aphinde akubheke phambili ebambisisa izandla zikamazwi akhe. Ungikhumbuza izikhathi ezingakaze ziyeke ukuba mnandi. Umazwi akhe encikisa isilevu sakhe ehlombe likaZolile. Adonse umoya, ahoshe izandla zakhe ephendula uZolile ukuze abheke ngakuyena. Mntakwethu, embheke emehlweni. Uyakhumbula mhla ngithi ngiyashada la? Ehla ngonyawo, ehla naye ngamehlo abuye enyuke naye. Ngiyakhumbula sithanda sami. Uzolile emamatheka ngamahlonyana ephulula izihlathi zikamazwi akhe. Ngalichaza kanjani usuku lwethu olukhulu? Wawuthe kuyobe kungesilona olwethu nje kuphela sobabili. Wawuthe kuyobe kuwolwezigodi zonke ezakhelele lethu. Mazwi akhe Wathi uyokhuluma ungesabi, ugiwe igqaje ngowesifazane wakho wedwa ongenakufunyanwa muntu omunye. Wangibiza ngegugu, ngengede ekuholela ojwini lwezinyosi. Wathi kimi ukwazi nje ukuthi ngiyakuthanda kwenza kube isimanga ukuphila kulo mhlaba nami ngisanyathela kuwona. Ukhuluma lamazwi uZolile umbheke ngqo umazwi akhe emehlweni. Washo njalo phela. Ilawa amazwi akho Godide. Namanje asaphila phakathi kumina. Athule abheke phansi. Sesiside lesi sikhathi Zolile. Side ngibophela uthando lwakhe enhliziyweni yami ngingavumi. Ngala nenjabulo yezitha zethu ngiyipheke ngobhotshwane intokozo yazo. Selilide manje ibanga ukuthi ngisangabuyela emuva mntakwethu. Lide kakhulu kule mpilo osunginikeze yona kule minyaka emine sithandana. Embamba emsondeza kuye abuye amdedele babambane ngezandla nje kuphela. Ngicabanga ukuthi sivele sishade manje. Hmm? Uzolile emdedela eyivala umlomo ngezandla zombili. Thando sami ethi uyadlala. Ecwebe inyembezi ebuye ezoncika esifubeni sikamazwi wakhe kodwa ubuse ebhekisa phezulu kuye umazwi wakhe. Bathintane ngendebe zomlomo bangane. Zolile. Sengikhathele manje ukulwa. Sengifuna ukuhlala phansi ngiphumule nawe esithembisweni sethu. Sengifuna ukufeza izethembiso zami, ngilandele amaphupho ami. Kwimihlanganiso yami ngifuna ukwengeza ngokunqoba izitha ebezithi asiyukubusa, asiyukuphila. Ngivumele mntakwethu ngikuchome uphaphe lobunumzane ngelula igceke lawobaba mkhulu. Mntakwethu, mina ngiyavuma futhi kudala ngavuma amazwi akho ukukusinela ngikugqizele ngisabalale nesigcawu ngibhiyozele usuku olukhulu lwesethembiso. Amamatheke kuvele lomhlathi Acokame eqabula umazwi wakhe esiphongweni. Ngiyakuthanda phela elihle. Ngiyakuthanda. Nami ngiyanithanda Zolile. Umazwi wakhe emamatheka naye ebuka uZolile emehlweni. Ashintshe ebusweni uZo. Uyasithanda? Ekhomba ukumangala. Yize sisacwebile isibhakabhaka okhakhayini lwaso, kodwa entshonalanga sekuqala ukukhuphula amafu akhomba imvula ezayo yize bungacaci kangako ubungako bayo. Lamazwi kuzolile ahlaba nkenkethe njengalo moya osuqala ukubanda. Umazwi akakaze ambale nomunye umuntu uma bekhuluma ngothando. Usho ukuthini uma uthi uyasithanda? Zolile. Umazwi wakhe embamba futhi esondele emsondeze eduze kwakhe. Adazi uZolile. Sondela mntakwethu. Imiphumela evela kodokotela iveza ukuthi yize noma ungenalo igciwane lesandulela ngculaza, kodwa umonakalo owenzekile esibelethweni nasesinyeni sakho wenza kube nzima ukuthi uthole abatwana esikhathini esizayo. Mina nawe sizovumelana ukuthi umuzi ukhula ngabantwana Khabazela. Noma akunjalo? Embheke emehlo, hayi hayi abindwe isi hayi mazwakhe afikelwe isibibithwane mntakwethu. Lalela, embamba emdonsa ngesinono emsondeza. Zolile, mhla ngihlangana nawe ngafumana iphupho, iphupho engikwazi ukukhuluma nalo ngilicele lingilinde, iphupho engikwazi ukulibiza ngokuthi lingelami, iphupho eliyingxenye enkulu yempilo yami, iphupho okungafuneka ngiyeke ukuphila uma kanti alikho kuyiphambili lami, iphupho okungafuneke Zolile Selehlisa izihlanjana zemvula ebandayo. Uzolile useyajuluka kodwa futhi uyaqhaqhazela. Afikelwe umuzwa wokuphulukundlela abaleke ayoziphonsa kule mpophoma asakazeke njengalamanzi nawo aseqala ukudungeka. Aqhubeke umazwi akhe Zolile. Ngizokudinga ukuze ungibonise emzini wami ukuze nala ngiphume endleleni ungibuyise. Kodwa vuma mntakwethu. Sekukuncane kakhulu esengikuthathela khona ukunalokho obungangenzela khona. Ngidedele mazwakhe, ngidedele. Esho ngezwi eliyedlezelayo, enyukunya efuna ukuphunyuka. Ngidedele. Ulithele phansi umazwakhe igazi. Umbuka ngamehla anokuncenga nokumcela. Ngidedele mazwi. Ngidedele. Ememe. Zolile. Zolile. Umhlengikazi emnyakazisa ngesinono. Vuka sisi. Vuka. Uyaphupha. Nangu udokotela uzokuhlola ukuthi sekulungele yini ukuthi singakukhipha. Ufakwe imishini nje uZolile usahefuzela. Useyakhumbula ukuthi akakaze azinikeze isithuba sokubheka imiphumela yokutholwe udokotela njengoba elokhu emhlola nje. Njalo uma efuna ukubheka ehehebeni leli elishuthekwe ezinyaweni zombhede alele kuwo, uvele ashawe uvalo agcine engalivulanga. Emva kokubhala okuthile ehehebeni, amamatheke udokotela ebheka uZolile, athathazise izandla aphume. Nesi, awungiboleke ibhuku leli. Ebuyisa iy'nhlonze elibuka ngokufifiyela. Ubungakaze ulibheke yini? Unesi ezindela. Cha, awunginike. Uyawuza umoya uza ngempoqo. Oh, okay. Ubusuke wawaphuza kodwa amaphilisi? Nesi. Uzolile ngesankahlu. Nginike ibhuku. Eyibamba ehlisa umoya. Oh. Nali umhlengikazi emnika ngezandla ezivevezelayo. Hazel upheli engene elengisa isikhwama sakhe sikanokusho. Kuhamba kanjani kodwa sithathe? Edonsa ibhuku kuzolile ehlola imiphumela.